Sesifunda egameni lenkosi uJesu ngizobingelela ozakwethu esinabo umfundisi la nabo bonke kuyalena egameni lenkosi uJesu ngibingelela ibandla lonke elikhona obaba nomama nentombi nezinsizwa egameni lenkosi uJesu ngiyababingelela bonke abafundisi abakhona egameni lenkosi uJesu ngiyabonga ke nami ukuthi babonile ukuthi angibe khona kule ndawo enzima kangaka. Hallelujah. Ayiphaseki. Amen. So ngisalalele beshumayela nami ngiyathinteka ke ukuthi ngibekwe ngapha egcineni. Okunye ngijabulile ngoba ngihleli nomlingani lapha ugatsheni boya beNyathi umuntu wasemzini. Amen. So ke khona ke bazalwane nami ngikhona la ngabekwa egcineni siyabonga kakhulu ukuthi bacabangile ukuthi kukhona mhlambe ukukhona engingakusho. Yes. Lana ke bazalwane ngibekwe endaweni engathi ithanda ukuba awkward. Amen. Asitholeni izidle Nkosi. Amen. Sengiyagoqa ke bazalwane. So sizofunda nje bazalwane Luka 23 verse 46. Amen. Webathandwa yenginhla nokukholwa nguYesu nokuphathwa Amen. Ukuthula kubazalwane njengalobu sengishilo ukuthi ngubaba umnyaka wasizwa inkosi uJesu namanje saqhubeka yangisiza ayibonge igama likaJesu. Silapha ke ekugcineni ke ngikuvamile ukuthi nomuntu edlula kuthiwa amazwi akhe okugcina ayeyathini ayibonge igama likaJesu. Sizovumelana ke bazalwane siwabheke amazwi asho uJesu ukuthi wathini bese siyawaquestiona bese sikhipha impendulo sohlukana sina impendulo masiwaquestiona ayibonge igama likaJesu. Ngangifundela ke useyitholile nansiya incwadi kaLuka 23 verse 46. Amen. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Amen. Eseshilo lokho wafa. Iquestion ithi why ebeka umoya wakhe ezandleni zakhe.
uphase onke ama-assignment from eKesemana waphasa. Afike waphasa khona kakhulu ngesikhathi ebethelwe masibheka lana emlandweni amavangeli amathathu ayavumelana ngento eyenzeke esiphambanweni. Elokuqala uphasile ukuthi oyezosule izono zezwe kwafuneka athethelele. Kungakho ekhuluma ku number 1 ethi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. So ke eqhubeka ke njalo uyaphasa. Kukhona izinto akafike wangena khona wafika wahlanganisa imndeni ekhuluma ngomama nendodana ehlanganisa akha ibandla okufuneka lizwane. Ayibonge igama lika Jesu. Sengathi leli bandla kwakuyilona lela se-African Gospel. Ayibonge igama lika Jesu. Ngoba kwangeke kuqhubeke lutho engekho intethelelo. Kwafuneka kube nentethelelo kungakho ke esezothola iaward noma eyibeka lento ukuthi ekupheleni kwami ngizocela ukuthi ngiubeke umphefumulo wami ezandleni zakho ngoba uphasile onke ama-trials akadlule kuwona. Singabazalwane kufuneka siphase zonke uhlobo lwezilingo. Ayibonge igama lika Jesu. Sihletshwe kodwa siphase. Ufike lapho fanele ukuthi uzonde khona ingababikho inzondo lapho uyaphasa. Kungakho uzosho ungena amahloni uthi ngiyubeka umphefumulo wakho ezandleni zakho. Amen. egameni lika Jesu nomama egameni lika Jesu office lakhe abafundisi bonke. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Oh Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh
emazwini ayisikhombisa. Lalela ngikutshele, sibona umuntu ophenduka angena ezulwini, akazange akhiphe kweshumi, akazange angene emanzini. Haleluya. Waphenduka esiphambanweni, wangena ezulwini. Abantu abanikezwe ishansi lokuthi bakhipha kweshumi. Oh, haleluya. Bayenzelela. This is a perfect sacrifice. Wayengekho umuntu bazalwane owayezofela ihlabathi, akekho. Kwabhekwa ezulwini akangatholakala. Kwazobhekwa emhlabeni engilosini ezulwini akangatholakala. Wazophila impilo yomuntu enguNkulunkulu. Wazodluleka, yasibona igama, wazodluleka beni zonke zempilo. Ekhuphuka nazo aphase. Jesus utheni ifunde kimi. Ngoba mina nginjani ngimnene, ngithobile enhliziyweni. Wakhuphuka nazo esiphambanweni zonke izitebhisi. Zonke izitebhisi zempilo. Zonke. Usathane into ayifuna ukuthi yenzeke, wengathanda uJesu ukuthi afe perfect. Ngiyakuzwa lokho bazalwane. Ingakho emthatha emfaka kuzo zonke izilingo, zonke. Uma uyindodana shintsha lezi zinto. Angithi ulambile. Ngoba kufanele ukuthi emzi kuye kuphumele perfection, angakwazi ukufela abantu. Omthatha uma usentabeni. Zonke bazalwane ukuze angakwazi ukufela abantu. Oh haleluya. Oh haleluya. Ikuphi okunye sakufuna bazalwane? Ikuphi okunye sakufuna? Bengicela abangakazi bamukela uJesu bagijime bezela. Gijima. Hallelujah. Gijima uzokwamukela uJesu. Hallelujah. The one and the only sacrifice ekhishwa uNkulunkulu ukuthi akusize. Uzosaba abantu abanalo izulu, abantu abanaso isihogo. Glory to Jesus. Sibona umuntu bazalwane engasabi nehlaza, abantu bebukela athi inkosi umkhumbule. Oh hallelujah. Sesiyakhuleka, ngicela lisukume ibandla.
Siyabonga kakhulu. Siyalisukisa igama lakho. Sithi kubo bonke uThixo akekho ofana nawe. Sijabule kakhulu uSomandla. Sijabule kakhulu usothe wakwenza phakathi empilweni zethu. Sithi ke udumo maluse kuwe. Lesibongo masise kuwe ngoba vele sikufanele. Sibonge kakhulu uSomandla. Inhliziyo yethu Nkosi yethaba phambi kwakho. Osethe wakwenza kule mini. Usisa ke Nkosi inkonzo yonke. Usise nezixaka zakho ewathetha ngazo. Sisaqhubeka baba, sisaqhubeka. Qhubeka nathi Somandla. Siyayizwa intambiso yakho. Siyawezwa amandla akhe phakathi kwethu. Qhubeka nathi Somandla. Sisaphuma nathi. Usise ibandla lakho ngoJesu mkhululeyo. Uze kube phakathi. Amen. Amen. Ngiyacela ngabazalwane bakhuphuke bayele phezulu ke egameni lika Jesu waseNazaretha.